Jesu Kristu inkosi, Bamtsibande ninjani? Thina siyaphila. Bethi nje Bamtsibande andlulisa amazwi okubonga ukuthi ngiyabonga kakhulu inkonzo. Ngibona ingisiza ukulalela nje noma ngingakafiki lapho, kodwa ukuyilalela kimi kukhona engiwubonayo umehluko kakhulu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu. Nami ngithanda ukudlulisa ubufakazi namhlanje ebusuku kuzose kube namhlanje. Ngilele ebusuku ngiyaphupha ngisesikoleni, engathi sekuphuma isikole engangisebenza khona, engangidohoza khona engathi sengizophuma esangweni. Ngithi mangizophuma esangweni kungena abantu abawu-2 esangweni elincane engena khona abantu. Ophambili lo muntu engazi ukuthi nje umuntu wakasathane, ugqoke indlela akagqoke ngayo afana nesheni emqaleni. Engathi ngimbona ukuthi hayi lo muntu wakasathane, engathi ngingafuni ukuzohamba la ehamba khona, mina ngiphume ngifuna ukuzophuma ngesango lekungena khona iy'moto. Engathi mase seduze kwami mase yathandaza ebiza usathane, mase ngiyathandaza nami ngibize inkosi uJesu ngicela ingivikele kulo muntu. Uthi kusenjalo aqhubeka athandaze ngoba uyangibona ukuthi ngiyathandaza. Aqhubeka athandaza abizele usathane akambizayo mase yangikhomba. Bese mina ngiyakhuleka nami ngithandaze ngimkhombe ngibize igama likaJesu. Kuthe emva kalokho ngambona ngingasamboni, ngabona sekuphezulu sengibona sekwehla iy'nhlamvu phezulu engathi iqhamuke emkhathini, mina ngiphansi ziyehla zidubula mina engathi ngiyayidakhela, engathi nami ngibamba izandla zami engazi ukuthi ngiphethe isibhamu, kuphuma iy'nhlamvu ezandleni zami ngidubule phezulu ngibize igama likaJesu. Ziqhubeka iy'nhlamvu zehle nami ziyaphuma ezandleni zami, kodwa iy'nhlamvu ziyaqhubeka ziyehla phezulu ngilokhu ngibize igama likaJesu. Ngithi ngisuka lapho ngoba ngiyabona engazi ukuthi ayi anginqobeki lokho, kodwa iy'nhlamvu ziyaphuma ziyashaya phezulu, kodwa hhayi ziyehla lezi ezingidubulayo, kuwukuthi azingishayi ngoba ngiyazidakhela. Engathi ngithi hhayi kufike ukuthi angibize igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngilibize igama ngithi uJesu Kristu inkosi, ziphuma iy'nhlamvu la ezandleni zami zishaye, zithi may'shaya phezulu zifike y'shaye iqhuma umlilo, kuphuma umlilo engazuthi kuyasha liphuma khona iy'nhlamvu ezingidubulayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ziphuma iy'nhlamvu zishaye phezulu kuqhuma umlilo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ziphuma iy'nhlamvu ezandleni zami zishaye lapha phezulu emkhathini kuqhuma umlilo. Bese zingabe yisehla lezi ezingidubulayo. Bese ngiyathula ngithi ukuma ngoba bese ngidubula ngegama ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithi ukuma ngibona ukuthi hhayi azisehli iy'nhlamvu, asekho ezehlayo. Ngiphinde futhi ngithi uJesu Kristu inkosi, kuphuma inhlamvu ezandleni zami ishaye phezulu kufike kuqhuma umlilo. Ngase ngiyaphaphama, ngase ngaphaphama ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngavuka ngakhuleka ngangena nasendlini ngabiza emakamereni ngabiza igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu Baba, leli gama linamandla. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uMpostoli Ntsibande, Baba ngicela nje ukuletha nampu ubufakazi obesimangaliso kimi. Umusa uNkulunkulu Baba ngenzela wona. Undodakazi wami uphelele umsebenzi ngoMarch, kodwa okwenzekayo ngibona kuyisimanga. Kusukela nje ngine-allowance aqala nje ukusebenza, unikeza ngine-allowance ephuma kuyena engingayicelanga noma ngidimandi. Wabona yena nje ukuthi yena kufanele wenza yonke into ekhaya, kodwa bese seba ne-allowance yami. Noma engasasebenzi mangaphosisi ka-5 lenyanga, kodwa inyanga nenyanga usanginikeza i-allowance yami. Ngibonga umusa kaNkulunkulu nje wesingaka, ngoba kusho ukuthi kulokho okuncane akutholelayo lapha ayisave khona uyangikhumbula. And kuyaphileka nje ungathi usenje ngoba ayisebenza. Yize-ke i-allowance yami ithe ukudropha kancane, kodwa nje
akayekile wenza konke. Ngibonga nje uNkulunkulu Baba ngakho konke lokho angenzele khona, nokuthi esediliziwe emsebenzini, bamane emsebenzini benza nje, kwenzeka nje isimanga sikaNkulunkulu Baba nakhona ngoba uyafunda. Angazi noma i-honors noma i-masters lena ayenzayo manje, kodwa nje bamane bathi bazomkhokhela unyaka wonke, and then i-Regent College yafunda kuyona basebeconfirmile ukuthi ena ikhampani yakhe ngoba besebenza ka-Deloitte, uDeloitte usekhokhile wakhokhela i-course, wayikhokhela i-course yonke. Ngiphakamisa udumo kakhulu, ngibhekisa kuNkulunkulu Baba. Ngiyayibheka imisebenzi emnandi yokungena ekhaya lezwi nokunikela okweshumi. Ngiyakubonga, sengathi nabanye abazalwane bangakubona ukuthi kumnandi ukunikela, unikele okweshumi, ungamrobhi uNkulunkulu. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nkosi yami, ngisukuma ngidlulisa okukhulu ukwenama nokuthokoza enhlizweni yami. Angazi izimanga engizenzele uNkulunkulu. Ngiqale ukuthandaza last week Tuesday. Ngilithandaza umthandazo kaMeyi 18. Ngicela nje, benginesifiso esidala empilweni yami ngokomsebenzi ukuthi ngathi ngingabuyela ngasekhaya ngiyosebenzela ngasekhaya. Sengizamile, sengilahle nethawula, sengithanda ukudika ibala. Ngaqala ngoLwesibili ukuthandaza umthandazo kaMeyi 18. Kwathi ngoLwesine ngavele ngathola imeseji eqhamuka komunye uprincipal wezikole zangasekhaya ebengifisa ukosebenzela kuzona ngelinye lamalanga, wangi-ofarisha nge-transfer. uNkulunkulu mkhulu, kukhulu akwenzile empilweni yami. Ngiyabonga nje ukungena kule group entabeni kaJehova. uNkulunkulu ungenzele izimanga ngendlela emangalisayo. Njengamanje ngibhizi neprocess, ngiyathemba futhi ukuthi izophumelela. Ngiyabonga nje kakhulu ukungena nje kule group, kwenzile kakhulu umehluko empilweni yami. Ngiyamcela uNkulunkulu avuselele ukukholwa enhlizweni yami. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Nginokwenama nje okumangalisayo empilweni yami. Ngiyabingelela ekhayeni lezwi, ngithi Nkosi uJesu Kristu uyaphila. Baba, ngicela ukubonga uNkulunkulu, mina ngiqale ngonyaka ophelile, unikela uNkulunkulu ngonyaka ophelile ngoMashi. Since till today ngiyambona uNkulunkulu ongenzela iy'manga. Ngiyambona uNkulunkulu ehamba nami endleleni. Ngiyambona uNkulunkulu engiphunyukise ey'ntweni ey'ningi kabi. Ngizothanda kodwa ukubonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi izolo ingane ngoba ngikho eduze ney'ngane, ngila eGlenco ngokwetoho lasekhishini. So baqhelile kakhulu ngoba ngisenquthu, mina ngila, kodwa siyaxhumana ngalo WhatsApp. Bangitshela izolo ukuthi umini uphethwe ikhanda, limqala nje manje nje ngabo-7. Uyahlaseleka-ke kakhulu, hlezi nje limphathe, uyahlaseleka nje. Akhulekelwe, liphinde futhi libuye. Kodwa uNkulunkulu emuhle. Izolo ngase ngathi-ke ngicela nivule lapha kumaRoma chapter 10 verse 9 no verse 10 wakhona nifunde. Ngabe sekulile umkhuleko abamsibande ngathi abakhuleke bamlalele, baguqe ngamadolo bamlalele, baqede-ke futhi bese besho-ke emva kwakhe-ke uSizwe esegcineni lapho. Nangempela ukuthi uThando ngoba bekade ebhizi uthi wathi akaye ngale kamerweni amlalele, bese masesho umfundisi ukuthi asishoni nganye-ke bese yasho-ke naye. Uthe eqeda nje umkhuleko ngaleso sikhathi ikhanda labe seliphelile, sezizwe ngcono, bangifonela. So ngifuna ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Baba, ngiyabonga Simakade, ngiyabonga Sonini nanini, ngiyabonga Jehova konke nje okuhle ongenzela khona.
nsuku zonke uNkulunkulu onamandla. Ngibonge uNkulunkulu ukuthi usilethele ubaba njengoNzimande. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, baba Mzibande kanye nomama. Bingelela abazali bekhaya lezwi. Intaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyabingelela kakhulu bazali egameni kaJesu. Nginobufakazi la engiza nabo. uNkulunkulu ngezinto ezinhle angenzela zona. Nakwenze nje masinyane. Ke kwaba nesimo besingcindezi engazi ukuthi sivelaphi. Kunoqhuma endlini, makamereni wonke uzoqhuma isivalo, qhuma idress, qhuma phezulu. Ngisho ekhishini uzuthi hayi ngeke ngathi khona umoya othile kaSathane awulethile ekhaya. Kwaze kwabuza ubaba nje wathi hayibo, kwenzekani kwaqhuma kangaka endlini? Hayi ngabuka ukuthi ikhona lento ekhona. Avele nje ngasukuma ngakhuleka ngasho abaseRoma 10:9 ngaphinda ngathi uJesu Kristu inkosi ngachitha ngegama likaJesu. Kwathula kwathi nya emva kwaloko kwangabe kusabuya. Ngithi uNkulunkulu wethu muhle bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngobaba owedlulisa ngaye isikhali esilwa ngaso abaseRoma 10 kanye nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Hayi bazalwane, uNkulunkulu sithandile kakhulu ukuthi singaloko sihlupheka sifuna ukuthi sosizakala kanjani, ngoba besikhuleka kodwa imikhuleko yethu kube sengathithi ayifinyeleli. Kodwa manje uma ukhuleka uyawuza umahluko. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Akaqhubeke egameni lenkosi uJesu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli baMtsibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngizobonga amandla kaNkulunkulu. Umntwana ngangishilo kubaba ukuthi uzwe kwi-interview ngisho ngithi nami ngisenkonzweni yomkhosi. Ubiziwe-ke baba mefika lapho uthola ukuthi uyena yedwa, akekho omunye umuntu okhona. Washeshe wafika nje eyePitoli esuke eGoli. Afike laphana baba uthi hayi aphendule. Asho ukuthi mama ngiphendulile kodwa angazi kahle hle, angizizwa kodwa kahle kodwa khona ngiphendulile. Uthi baba ngalesikhathi ephendula imibuzo kwi-interview wayebona imanager ilokhu inqekuzisa ikhanda bonto kusho ukuthi ngisho ngakho yikho lokho abakudingayo. Wahamba baba uthe sebeqedile bambuza ukuthi masingakuthatha available yini, wathi yebo. Mesebuya babevele wathola ngalolelo langa noma ekuseni ngakusasa wathola imessage ethi uphumelele baba ukuthola umsebenzi. Hawu sajabula-ke nami sengazisa. Bamthatha-ke baba bamusa eFree State. Babengashongo ngalesi sikhathi. Bamusa eFree State. Bathe bejika bathi kunamaplant amanye abanawo bazomnikeza enye. Bathi babe accommodation free transport free. Yena okwakhe ukuthi azithengele ukudla. Kodwa ngalesikhathi bemthatha bemsa lapho bamnikeza nemali yokuthi akwazi ukuyithengela ukudla. Baba ngibonga amandla kaNkulunkulu. Namhlanje nje ngisemkhosini ka3 days oqala izolo ukukhulekela nje nokuthi uNkulunkulu asisize kulesi sikhathi lapho uSathane ebhizi kakhulu nasemabandleni ukuthi angalitwist izwi likaNkulunkulu lapho kushunyayela umuntu osepulpiti akhulume izwi likaNkulunkulu, zingabikho nethiyo ezilintshontsha lisahamba lisaphikelele emadlebeni abazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama nakubazalwane bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba ngizobabaza umusa engwenzelwe uNkulunkulu ngesikhathi ngibhekene nempi esabekayo.
Bengilungiselela ukuthenga umuzi. Ngaze ngagcwalisa ne-agreement of sale. Ngakhokha ne-deposit. Emva kwesikhashana bese ngibona omunye umuzi. Ngawubona more convenient kunalona bese ngenza izivumelwano ukuthi ngiyawuthenga. Ngase ngithatha isinqumo sokukhansela izivumelwano bese ngizenzile. I-estate agent nabameli esebenzisana nabo bathi abasemukela isizathu sokukhansela kwami. Ngakho-ke banginika u-7 days wokukhokha ibhalansi. Uma ngingakhokhi, iseli izongihlawulisa futhi ngikhokhele nazo zonke iy'ndleko. Kwamana kwacaca ukuthi nansi impi imisa ngakimi bo. Ngakhala kuNkulunkulu ukuthi angilwele. Ngathi kuNkulunkulu, Baba, ezwini lakho uthe nina nothula, mina ngizonilwela. Baba ngangena emkhosini ka-7 days. Ngisemkhosini ngangizindla ngamahubo 27 namahubo 35. Emkhosini ngaphuma ngoLwesine ekuseni. ngoLwesihlanu uNkulunkulu awuphendula umkhuleko wami. Bangibuyisela imali yami engase ngiyikhokhile. Ngiyambonga uJehova oyisiphephelo sethu namandla ethu. Ofunyaniswa elusizi impela ekuhluphekeni. Baba, siyabonga ngokusifundisa ukuthi siziyele kuNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, wena uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Igama lakho Jesu linamandla, igama lakho liphezu kwamagama onke. Ungumlilo oqothulayo, ungumlilo odlayo. Baba wethu ongcwele, akukho okwahlulayo. Nkulunkulu wethu ongcwele, sisondela phambi kwakho nangalesi sikhathi sakusihlwa Nkosi. Nkulunkulu wethu siza kuwe singenanto esandleni, kodwa Nkulunkulu nginikela uqobo lwami kuwe. Nginikela Nkosi umntwana wakho Jesu ukuba umphathe ngezakho izandla. Nkosi, ukuzinikela kuwe kuyinto Nkosi esemqoka ukuthi umuntu anikele ngoqobo lwakhe kuwe, ngoba Nkulunkulu umuntu ukuze aphile udinga wena. Nkulunkulu wethu ongcwele, nangumntwana wakho. Nginxusa Nkosi ukuthi wandise ukukholwa kuye, ukwandise Nkosi. Nkosi Jesu, ezwini lakho lamazwi athi ukukholwa kwakho kukusindisile. Nkosi, besidinga ukuba wandise ukukholwa kwethu, ngoba Nkosi le ndlela yokukholwa seyihamba ngokukholwa. Nkulunkulu wethu ongcwele, nangumntwana wakho msizi. Nkosi Jesu, lesi sikhathi sitha siphumile ngey'ndawo ukuhlasela abantwana bakaNkulunkulu. Mvikele umntwana wakho, msize Nkulunkulu, ame ekukukhonzeni nokushisekela wena Nkosi. Avuthele wena enhlizweni yakhe. Nkulunkulu wethu, uyakwazi akakudingayo, uyakwazi Nkosi Jesu akakufisayo. Nkulunkulu wethu, izimo esihlangabezana nazo endleleni ziyacisha umlilo, ziyacisha ithemba, kodwa Jesu ngawe vuselela, uvuse ithemba elisha lokuma Nkulunkulu wethu ekukhonzeni. Mbiyele-ke Nkosi umntwana wakho, umsize, umlekelela Nkosi, umqinisa. Wena Nkosi wazi izidingo zakhe zonke. Msize Nkulunkulu wethu, uvuselela ithemba ukuthi akukho okungenzeki kuwe, konke kuyenzeka. Thwale-ke Jesu, umvikele, umlekelele Nkulunkulu, akholwe ukuthi konke egameni lakho kuyenzeka. Nkulunkulu wethu, ususungabaza, kodwa Nkosi wandise ukukholwa phezu kwempilo yakhe. Amen.